Oh, Amen. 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 Siyabonga bazalwane. Nkosi mkhulu. Baba, baba. Operation number two. Operation nine. Baba, baba. Baba, baba. Amen bazalwane. Nami ngiyabonga kakhulu ukuthola ithuba leli. Ngiyabonga kakhulu ukuthola ithuba leli. Cha, impilo yona nakimi empilweni, impilo nje yokuphila eyokugula nani nani. Cha, mina Thank you. So siyacela nje ukuthi uBabchili azofeza lokhu umkhulu bekufanele akufeze kule klasi bese siyakhululeka simvimbi nje bathi sisuke nje ubuncane bendawo siyofutha emoyeni siba Amen. Njengoba umoya wawubhalile kusasenjalo, nami ngixolisa nje ukufika ngalesi sikhathi. Hey, Baba uSangweni inombolo yayithe njengoba sikuleli klasi kwangathi sithi singambeka izandla, uthi umoya bathi nabazalwane yila bakhonzela khona. Babe sebembeka izandla-ke sebeqeda abafowethu, kodwa umoya ubhalile nathi masingena lapha. Siyamcela uNkulunkulu ukuthi asisize. Moya wengilozi wasempumalanga. Yazi ukube kuyenzeka. Ade ngabe siqale hlane. Hasemakhosi. Ukube kuyenzeka. Kwantu betuko, kwantu betuko, kwantu betuko. Kwantu betuko, kwantu betuko, kwantu betuko. Ukube kuyenzeka. Nami bengizoyicela lezi zakho mkhulu. Mhlambe ke ipasi. Yazi uma ukhuluma umhlolo. Siyehlisa lathi izulu khona indawana. Ngathi engaphinde kube ngathi Hayi. iyamthinta umfowethu ebusontweni. Hey! Hey! Noma ngathi nje mina le flag. Ngoba ubaba omzalayo ekade ngabhedele ubaba lona athi umfana uyageza maka esigugweni ageze makabuye ugeze ekuseni njengoba sesigugweni ntambama ageze. So ngizama ukuthi ngisho ukuthi ngeke uthishela esikolweni ewubaba empilweni ewumfundisi esontweni ngangingadabulanga ngibonga kakhulu bonga ukuthi babe khona bonke. Cha ngicela ukudlula nje lapha imali umoya wami uthi ukuthinteka ngicela abenenkosi ngayigodlile ngangibanika ngike ngahamba kahle bayazi abafundisi ngike ngahamba nje kahle ngangena emlindweni kwabonakala ukuthi mayiselokho bayibonga inkosi. Ngishintshe i-BM nje ngenye i-BM kuyimoto esenhlizweni yami kuyi-brand yayibusisa nje umoya wami ayibonge inkosi. Ke ngokuhamba-ke zashabalala izinto kwatholakala ukuthi-ke naku la khona khona ngifuna ukuthi ngisho ubaba njengoba kwatholakala ukuthi ngiganwe umuntu ongithandayo. Mina ngaze ngahlupheka ufuna ukuthi ngikusho iyona into angaze ngahlupheka ngihlushwa unkosikazi ngoba ethi uyaphi unganamali usowubuya emlindweni sowusuthi thina silambe angaze ngayithola lezo zinto. Ngagana nje umuntu ongithanda onongisekayo kule nto uNkulunkulu angibizile noma yena-ke eyilalela inkosi yami ngoba walale engakaguli umngani walala noma yena elalela mina kasho ukuthi uyangilungisela athi hamba makabonge uNkulunkulu. Yebo konke sekukhona. Hallelujah. Thulise Ziyoni. Siyambonga uNkulunkulu. Umfundisi Linda Mengo. Okunikwe mina ukuthi asiqhube lento babucile ngakafiki. Nomkhulu engakafiki. Malibonge igama. Manje nje ngisilinyanyana ngiyathanda ukuthi izinto ngizibuyisele nge-order. Ngisho ukuthi sigcinephi. Amen. Thandaza ukuthi sife. Awu Mesiya. Mesiya makhosi uthathele. Wasala manje. Hayi. Ukuthula ezweni. Ukuthula bazalwane. Nabantu bonke bakuhleke ngesona. Sibonga umsebenzi ebanga siwuthathile egameni lenkosi yethu Jesu. Izayoni-ke baba umshini bayisela izayoni impela lizaqala ifuna. Amen. Ifuna indlela. Amen. Yabo ukuthi siyifuna kodwa siyifuna kahle. Siyifuna kahle ngumthandazo. Amen. Cha, ngifuna nje ukwedlula lapho. Umbonani muhle. Umbonani uyahlonipha. Umbonani ukwenza yonke into athi menza othi akayenze. Ayenze futhi ngokuneliseka. Futhi kubonakala ukuthi unomlando wobuyoni. Amen. Ngakho-ke nje ebandleni iDamaseko White Church imthanda kabi umbonani. Uma ngabe ngi-estimate mhlawumbe ngi-estimate u-95% abakhuluma kahle ngombonani. Ibandla lonke jikelele. Ngale kokuthi bakhona-ke abakhuluma kimi ukuthi mkhulu muhle umbonani. Muhle umbonani. Bonke muhle umbonani. Amen. Sengisho nje 95% bayamthanda. Amen. Yilokho nje engingakusho bazalwaneke cha okunye akukho. Egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Evelayo kuyena uma uqhamuka emndeni. Amen. Ubuholi bonke abantwana uma beqhamuka sengathi ngafakazeleka ekhuluma uJehova ukuthi ungakhuluma yini ukuthi alizwe uthi ke Nkosi yami nguwe wena wase. Amen. Uthi ke angavuka yini lamathambo aphila lizwi. Ayi sengathi ngafakazeleka le ndaba. Masimi kule ndawo ngesiminya phambi kukaNkulunkulu. Sengathi ngingafakazeleka njalo eNkosini. Amen. Oh! Umnyango sehholweni.